Nkosi, buyisa ithemba kulaba abazidla lihlaza namhlanje abanokuzisola. Nkosi, buyisa ithemba laba abazibheka mihla namalanga uma bezibuka esibukweni bezibuza ukuthi ngabe ibona yini nabo. Nkosi, buyisa ithemba nabasebantwaneni bakho abadukileyo. Nkosi, Nkosi, buyisa ithemba Nkosi egawule waze waphuka. Nkosi, buyisa ithemba, uphinde Nkosi uvakashele nezimpumputhe, uzibuyise ithemba lokuba ngelinye lamalanga nawo Nkosi uyobachazela ukuba ukungaboni kwabo Nkosi kwangayona inhloso yakho, kepha Nkosi kwakukufuna ukubafihlela okuthize ukube bakubona mhlawumbe ngaba basekho. Nkosi, phinde ubuyise ithemba nakulaba obahlalise esihlalweni Nkosi esinamasondo. Ukuba ukubahlalisa kwakho Nkosi bekukuqonda kokuthi Nkosi kunezinye zezindawo kumele bangafiki ngezabo izinyawo. Buyisa ithemba Nkosi, ubuyise ithemba nasebantwaneni nasemntwini ongamphanga izandla. Kokuba ukuqonda kwakho Nkosi kongamnikezi izandla Nkosi kwakukwazi kwakho. Phinda umbuyisele ithemba Nkosi, babuyisele amathemba nabangezwa emadlebeni Nkosi, ukuba ngelinye ilanga Nkosi uyobatshena bayokuzwa ukuba ngani wavala izindlebe, ngoba kwakukhona wawufuna ukubafihlela khona makukhulunywa ngabanye abantu. Nkosi, Nkosi, buyisa ithemba ebantwaneni bakho. Nkosi, buyisa ithemba emntwini ophilayo ngamunye ngamunye. Hamba umngenelele, ufike umchazele ukuba ongamnikezanga khona Nkosi kwakuqonda kwakho, kwakukwazi kwakho ukuthi ngelinye ilanga Nkosi uyomxelela ukuba kungani ungamphanga lokhu akufunayo. Nkosi, Nkosi, buyisa ithemba ebantwaneni bakho, buyisa ithemba ebantwaneni bakho, ebantwaneni bakho.